Lezi indaba zehora lokuqala sikwethulela zona bukhoma yokomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli. Bukele nazi ezinohlonze emini nje. Akhange ngilala ubuthongo. Ndinezo feelings zoba ayiwanda ebetheni abulawe kabuhlungu kangaka. Kudutshulwe izisebenzi zesikole eNxiweni primary ethembisa ukubalwa kuzo nothishanhloko esishiyeke othisha abafundi nabalungu omphakathi beshaqekile. To confirm precise dates, what I have done, I consulted with the personal assistant to the minister. Isikhulu sezisebenzi ehhovisi kaNgqongqoshe wamaphoyisa uCedric Nkabinde usebuyele ngaphambi kwekomiti lasePhalamende eliphenya nge-SAPS ngemva kokukhonjwa indlela ngesonto eledlule ngenxa yesitatimende esinemniningwane eshayisanayo. It was the group that was created for the purposes of coordinating total shutdown of Inanda, Intuzuma and KwaMashu. Kubizwe ungoti wezomthetho ecaleni lokugqugquzela udlame elibhekene nendodakazi kalowo owabe ngumengameli wezwe uJacob Zuma uDuduzile Zuma Sambudla. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ke ezindabeni zehora lokuqala ezingunqa phambili kanti futhi ke zihamba phambili la ku-SABC 1 eMzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDaud Phungula. Usashaqekile umphakathi amalungu emndeni yesisulu abafundi kanye nezisebenzi emva kwesigameko sokudutshula kathishanhloko kanye ke nomunye wesifazane obesebenza ehhovisi lesikole samabanga aphansi eNxiweni ethembisa ekuruleni. Amaphoyisa asesungule umkhankaso wokuthungatha abasolwa abadubule babulala izisebenzi ezimbili esikoleni samabanga aphansi eNxiweni. Okhulumela umnyango wezemfundo eGauteng uSteve Mabona uthi sebezothembele ophenyweni lwamaphoyisa ukuze bathole imbangela yalesigameko. We are relying on the police to assist us with that. How did they gain access? Because there's a footage from the CCTV camera that we have. So we're going to make sure that they get the access of the footage and they will have to come in at the school and interact with all those that were present and just try to understand on what transpired. Amalungu emndeni ezisulu athi asashaqekile namanje ngalesigameko. Kuthiwa ke bantu bathathu ebebephethe izibhamu imipu bangene ke baqonda kuye kunye neclerk yakhe bamdubula. Isizathu asikasazi. Ithemba lethu leloba ke amapolisa azawenza umsebenzi wawo side sibafumana. Nangani ke uye uthemba ungathembi because kudala sizibona iziganeko zisenzeka. Ibe lithemba loba sizathi sibafumana abantu bangafumaneki. Akhange ngilala ubuthongo. Ndinezo feelings zoba ayiwanda ebetheni abulawe kabuhlungu kangaka. Inhliziyo yami ibuhlungu ligazi. Cause isikhule sonke. Ndazi yonke into ngaye. So dinalo mvandedwa uba xa nithulile ndiyacinga ba ngoba ibingumuntu oright ongaqali umuntu. Ukubhalwa kwezivivinyo kulesikole kuzohoxiswa okwanamhlanje. Usomabhizinisi wase-Northwest uBrown Mokgothi kulindele ukuthi aqhubeke nobufakazi bakhe ntambama ke namhlanje esigcaweni sekhomishana kaMadla ngePitoli. Abanye ke babahlaziye bezindaba ke zamacala obugebengu baqaqula ukuthi ubufakazi bakhe asabuthulile ebuzwakala ke busolisa. Ikhomishana imphosele inselele ngokunye kobufakazi bakhe obehambisana kakhulu namahlebisi bezinsolo zokuthi umkhuzi wamaphoyisa wakwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi kanye ngonyama uMisizulu kaZulithini basebenzela umshoshaphansi uphiko lwezomhlolo lwaseMelika iCIA. You see how General Mkhwanazi speaks, he always tells you he was trained by the American and what. That's where everything started, commissioners. And indeed even in front of the here and in our talk
he spoke about being trained by the American. I'll tell you that I actually hold a degree from the United States of America. Does that make me a CIA operative? I'm scared I asked that question because you just might say yes. No. Umhlaziyi wezindaba zamacala obugebengu uMike Bolhase usechaze ubufakazi bukaMokgotsi ngensumansumane. Uqaqula ukuthi kufanele ahlolwe ngomshini ohlonza ukuthi umuntu ukhuluma iqiniso noma amanga. This man has watched too many Tom Cruise movies. It just sounds too good to be true. I've made a few notes here. I mean, I would love to polygraph this man because I don't think any of what he says is true. He states he's an agent, he's a double agent. He incriminates himself saying that he fools people. He smiles and laughs about extremely serious matters that affects our country. He's callous. uBrown Mogotsi uzoqhubeka nokwethula ubufakazi bakhe kukhomishana ngehora lesibili ntambama. I may just give you one. Amathimba ophiko lwezokuphepha lwamaphoyisa iNet Joints athi-ke ame ngomuma aviveleke ukuvikela ingqungquthela yabaholi bamazwe omhlaba i-G20 nezobanjelwa eNazareth eGoli kule mpelasonto. iNet Joint ithi amaphoyisa azobe esiqaphe ngelokhozi isimo uqinisekisa ukuphepha kwabantu baseNingizimu Afrika nabaholi bamazwe omhlaba abazothamela le ngqungquthela elindelwe ngabomvumo. What will be different is that with the event, you plan according to the magnitude of the event. But the intention, I think this coming Friday, we are going to be receiving more than 3,500 newly trained police constables that are going to be deployed across the country. Kulindelwe nembhikisho eyahlukene ngolesihlanu lokho njengoba besifazane bezobe bemashela ukuphikisana nesihlava sodlame olweyamene nobulili kanti nezinye izinhlangano sihlele imbhikisho ezingxenyeni zaseGoli. iNet Joint isixwayise labo bazobamba imbhikisho ehlela ukuphazamisa ukuqhubeka nokusebenza kwale ngqungquthela. Once again, we would like to remind members of the public that safety of our visitors and that of South Africans as a whole is paramount, and anyone who tries and even attempts to test our security measures will face the full might of the law. Abashayeli bayaxwayisa ukuthi baqaphele ukuvalwa kwemigwaqo ezingxenyeni ezahlukene zaseGoli bahlele kusanesikhathi. I'm just reading the letter that senior counsel is showing me. Patricia Delelo lichome uphapha lwegwalagwala uhlelo olusha lokuhlinzeka kwizivakashi ngolwazi ngezindawo ke lezi ivakashi ke ezingayakuzwa njengoba kuzoqala ke ingqungquthela ngundaba mlonyeni i-G20 namhlanje umnyango wezokuvakashi wethuleke lolu hlelo lwezobuchwepheshe oluzokwelekelela izivakashi ukuze zikwazi ukulula izinyawo la esifundazweni eGauteng. Sila esikhumulweni seyindiza iOR Tambo International Airport lapho ke umnyango wezokuvakasha ubuzokwethula khona ke uhlelo iVIC okuyi Visitors Information Center okuyenzelwe ukuthi ke ama visitor ke noma ivakashi zala eNingizimu Afrika njengoba kuzoba nengqungquthela iG20 zikwazi ukuthi mangabe ifika la eNingizimu Afrika zibone indawo ezithile kodwa ke angingandi ngomlomo njengoba ke ekhona ke oyiphini lika ngqongqoshe zokuvakasha uMaggie Soji okuyena ozosichazela kabanzi ngalokho asikubingelele sikwamukele indabeni zosuku. Sicela nje usichazele ukuthi lolu hlelo benilethula namhlanje lumayelana nani. Sizise into esiyibiza ngokuba iVIC ukuthetha ukusho ukuthi iVisitor Information Center apho abakhenketi bathi xa befika apha abasekhaya nabavela ngaphesheya xa befuna ulwazi ngomzantsi wonke ngamaphondo onke beze apha kule desika abo boniswa khona uba ufuna ubheka eMpuma Koloni uzawuza apha ubonisa ukuba zeziphi indawo zokhenketho onoya kuzo eMpuma Koloni. Umnyango wezokuvakasha ukulungela ukusingatha le ngqungquthela iG20 Leaders Summit. Hayi akho ndlela yimbi sithi asikulungelanga ukuphatha lo mcimbi omkhulu kangaka wesummit uba sisitshekelwe lisuku phambi koba siqale. Sikulungele salunga unyaka usaqala kunjani nje kuba kaloku ibe yokuqala uba mayenzeke apha eAfrika kungoko salunga ukusuka ngelo xesha khona ngoku silinde amazwe angamashumi amane
nenkokheli zakhona bazizaba lapha okanye iipresident zakhona neeprime minister zakhona zabalapha eMzantsi. So elethu isebe noMzantsi Afrika uphela siredi uba mabaze eMzantsi Afrika sibalindile. Ufakazi wesine uEmmerson Dongongoti kwezomthetho ecaleni lokuqhuquzela izenzo zokuphehla udlame kanye nokuvukela umbuso elibhekene noDuduzile Zuma Sambudla olandise inkantolo eseThekwini ngembhalo ekuthiwa ke yafa kwaUzuma Sambudla enkundleni kezokuxhumana ngesikhathi ke sezibhelu zangoNtulikazi ka2021. Ungoti owazi kanzulu ngezomthetho uqhubekile nokwethula ubufakazi bakhe enkantolo ephakeme eseThekwini. Utshele inkantolo ukuthi imibhalo kaDuduzile Zuma okuthiwa wayifaka ezinkundleni zokuxhumana emagrupini amathathu kaWhatsApp kusolakala ukuthi akhiwa ngenhloso yokuqinisekisa ukuba kuqubuka isiphithiphithi kanye nokungalawuleki kwesimo. It was shared on the Inc. Shutdown group, the Inc. Shutdown WhatsApp group, and my Lord Inc. The Inc. WhatsApp group is described in paragraph 2.5.3 of my memorandum. It was the group that was created for the purposes of coordinating total shutdown of Inanda, Intuzuma, and KwaMashu, Inc. standing for those three places. Kusenjalo uphinde wadlalela inkantolo enye yamavideo okuthiwa yafakwa uZuma Sambudla enkundleni yezokuxhumana uX eyabe yaziwa ngoTwitter. The comrades are all out singing, saying Ramaphosa must go, and we want Zuma to be released in prison. Icala liyaqhubeka. The Section 9 of the NPA Act requires that a national director, a deputy national director, a DPP be a fit and proper person. Inhloko yophiko oluphenya amacala omphakathi Advocate Shamila Batoyi wethula kubufakazi esigcaweni ke siphenya ngobuqotho benhloko ye-NPA eSouth Gauteng ngo-Advocate Andrew Chauke. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi kudutshuleke izisebenzi zesikole inxiweni primary yethembiso okubala kuzo nothishanhloko esigamekweni esisheke othisha abafundi namalungu omphakathi beshaqekile. Ngena ku website ethi www.sabcplus.com noma udownload iSABC Plus app ku Apple App Store noma ku Google Play Store. Bese usebenzisa inombolo yakho kamakhalekhukhwini ukuze ubhalise. Ngemuva kwalokho uzokwazi ukubheka iziteshi ezifana noSABC 1, 2 no3, SABC Lehaye kanye neSABC News Channel. Esinye isiteshi ongasithola njengamanje isiteshi esikhethekile esikusakazela ngengqungquthela ye-G20 ubusuku nemini i-G20 Pop-up Channel. Inyunyana yezisebenzi zikahulumeni iSAMWE isizikhahlelile insolo ezithi isonge ngokuvala kwemigwaqo yahlukene eGoli ukuze kuphazamiseke ingqungquthela ye-G20 njengendlela yokuphoqa umkhandlu dolobha iGoli ukuba ke ucike izivumelwano sokukhushulwa kwamaholo ezisebenzi ezingaphansi kwalenyunyana. ISAMWE ithi lembiko ayisilo iqiniso futhi nenhlese ezepolitiki yokucilela phansi umsebenzi osuwenziwe ilenyunyana ukwandisa amalungu ayo. Lenyunyana iyayichitha imbiko yokuthi yenze lezi insongo mayelana neG20 ngenhloso yokuthi kufezeke izimfuno zayo. We have never threatened the city of Johannesburg. All we did, we held our meetings as a trade union, and therefore they might have seen our slogans, because what we said from our slogans, we said no G10, no G20.
And the G10 simply means no grade 10 salary, no G20 will take place in Johannesburg. And therefore it means they came across those videos. There's nowhere where we wrote to the city of Johannesburg threatening them. There's nowhere where we sat in a meeting threatening the city of Johannesburg. Lenyunyana ithi yadida indlela abantu abaphawule ngayo ngalesi sivumelwano samaholo njengoba wonke amaqembu emkhandleni waseGoli evumelene ngaso. It will be allocated over a period of 2 years, wherein the city will give us first 2 billion. It will then be the second payment of 6 billion, and then it will be the third payment of 2 billion. Isamu hithi yasola ukuthi lembiko yakamumva ingesiteleka iqhamuka kulabo abafuna ibonakale njengamavukela mbuso alwisana nengqungquthela yamazwe omhlaba iG20. Uyaqhubeka umbango womhlaba phakathi kwesizwe sabanqube nesizwe sabakhwanazi njengoba ke isizwe sabanqube siloko sekugcizelela ukuthi ngonyama uMisuzulu kaZwelithini yaqoqa usomabhizinisi oqiniso onqube ukuthi abeke yiso lenkosi ke endaweni yaseDukuduku eMtubatuba KwaZulu-Natal. Ukungezwani kuqale ngemuva ukuba isilo uMisuzulu kaZwelithini siqoka usomabhizinisi njengeso kwingxenye yomhlaba ophethwe yisizwe sabakwamkhwanazi. Lesi sinqumo sithukuthelise abakhwanazi asebesongele ngesinqumo sokuliyisa enkantolo lolu daba. Isizwe sabakwaNcube sithi umnumzana uqiniso Ncube akaze azibize ngenkosi. Yihlo nje ukuthi ubhekela isilo umhlaba waso. If there's new development endaweni kuyakhiwa endaweni nenkampani uyabika, abantu abaphathene kahle endaweni uyabika, kunobugebengu endaweni uyabika, kunongahambi kahle kuyiphathimandla endaweni uyabika. Yonke into obona ukuthi impela le isilo kumele siyazi uyasazisa. Ungoti wezamasiko uthi konke okuphathelene nobuholi bendabuko bulawula umthetho wendabuko. Lokhu kuba yiso akukho emthethweni wesintu njengoba kukhona imithetho esithi customary law obhekalene nendaba zesintu ngoba ngokwesintu njengoba sike sasho phambilini ukuthi khona induna kukhona izigodi zineyinduna bese induna ziyiso lenkosi ebekiwe endaweni leyo nkosi iyiso lesilo. Khona manjalo ukhomishana wamaphoyisa uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi unxuse zombili izinhlangothi ukuthi zithole isisombululo esinokuthula. Ngingononhlakane Phumagwaza ezindabeni zeSABC eThekwini. Isikhulu sesisebenzi ehhovisi likaNgqongqoshe wamaphoyisa uCedric Nkabinde ukhuza ibuya ngaphambi kwekomiti lesikhashana ePhalamende njengoba kezokwethula kubufakazi. Leli komiti lamjikisa uNkabinde phambilini njengoba lalibona ke bushayisana ubufakazi ayebethula. Our proceedings must be guided by the fact that it is on his court to guide us when we raise matters that are contradicting between the two documents. Kuqale kwaba nokungaboni ngasolinye ekomidini mayelana nendlela okufanele athule ngayo ubufakazi bakhe uNkabinde njengoba ijikisiwe phambilini kulandela ungagculisi kwendlela athula ngayo ubufakazi. Isizathu sokujikisa kwakhe ukuthi ikomiti labona ukuthi biyashayisana ubufakazi bakhe obabuse statementeni esasifungelwe. Stop sniping at each other and focus on the work that we must do. I know that you come from different ideological persuasions, you come from different political quarters. uNkabinde uchazele ikomiti ngemizamo ayenzile ukubathola imininingwane yokuthi zenze kanini zonke lezi zinto akayibalula ebufakazini bakhe njengoba ekuqaleni kwakukhomba khona ukuthi wayengasakhumbula ukuthi ezinye izinto zenze kakuziphi insuku. To summarize my efforts to confirm precise dates, what I have done, I consulted with the personal assistant to the minister. Minister Mchunu. To the Minister Mchunu. Yeah. I consulted with him if I can have access to the minister's calendar.
Isikhulu seyisebenze ehhovisi likaNgqongqoshe wamaphoyisa siyaqhubeka nokwethula ubufakazi. Let's proceed. Inhloko yophiko oluphenya amacala omphakathi Advocate Shamila Batohi wethula kubufakazi esigcaweni esiphenya ngobuqotho benhloko ye-NPA eSouth Gauteng uAdvocate Andrew Chauke. Namhlanje inhloko yophiko olusheshisa amacala omphakathi uAdvocate Shamila Batohi wethula ubufakazi njengofakazi oqala esigcaweni sikaNkabinde sizophenya ngobuqotho buka Advocate Andrew Chauke ongumqondisi wophiko olusheshisa amacala omphakathi eSouth Gauteng omisiwe. uChauke usolwa ngokugxamukela ekuthatheni kwezinqumo odabeni luka Johan Boysen noRichard Mdluli. uBatohi ubalule ukuthi bekungesiye inhloso yakhe ukuthi alethe ozakwabo kulesigcawu. And in the circumstances across the world, there's always a risk that outside actors will try to improperly influence us. We must never succumb to this as prosecutors. Batohi uphinde wabalula imithetho omsebenzi wabo ngaphansi kwalolu phiko wathi uChauke akenzanga kahle ngakho ke bekufanele ezoziphendulela. The Section 9 of the NPA Act requires the National Director, a Deputy National Director, a DPP be a fit and proper person with due regard, and this is the act, to the experience, conscientiousness, integrity, to be entrusted with the responsibilities of the office concerned. It requires persons to be objectively honest, upright, always seeking the truth. In other words, they, in fact we, must be persons of the utmost integrity who will act as the Constitution requires without fear, favor or prejudice. uBatohi uyaqhubeka nokwethula ubufakazi bakhe.